Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Angifuna ukuqamba manga njengoba bengikhiphe i-album ebikhombisa ukuba namandla kakhulu ngoba yathi iphuma nje yayihlala ku-number 1 kuma all charts. So kwaqala kwakhona inhlansi ethi khona la le album yakhona hayi ngithema ngizwa ngapha nangapha abantu bahalalisela zonke ingoma kodwa kwakhona le ngoma eyodwa elokhu wonke umuntu elokhu eyikhombile ehloko sawo sithi JELE. Ngabona abaqala benza ama-video ababeshada all over emontweni ngabona ukuthi hayi la uyahlukana kunyaka la. Nangempela ke ngithema ngabe nami ngazelele lutho kwaqhamuka ukhozi bathi akuphakanyiswe ingoma abalandeli abaphakamisa ingoma bayiqoka ke futhi abalandeli kwamele sikusho lokho ukuthi abalandeli abaqoka ingoma ngokuthi bebone ukuthi iyona efanele ukuthi ibe ezinye ezohlukanisa unyaka ingene nezinye izohlukanisa unyaka. Yeah. Kanjalo nje mama Lady D ninesifiso no King Sifiso nabesifazane futhi ngoba umuntu mayizoshada ekhaya abantu basekhaya kumele betshele ukuthi hayi ke sesiphumile ke manje kutheni nathi khona ingcenye ezizoyenza sokufanele unkosikazi mayifika la ekhaya awasha pheke enze yonke into nje kade bekwenza ke sebehleli ke seberelaxile no usuku ungayikhona eJELE mawuye emshadweni usuku uyo enjoya ukuba kwi relationship not ukuthi usuku uyoba isigcila kumele sikhulume lokho kanjalo futhi nabesilisa akuthi mangabe usushadile sokumele umuntu esifazane manje usuke wena usuthatha ibodyguard uyabo kunjalo. Ngizocela nje mama Lady D ngisakhuluma nawe ngiyajabula mawuyithinta le yokuthi campaign ithuba lelingqezi vele kumina ngicela nje abantu njengamanje bevele nje bebamba amafoni ngezandla ngoba sizobatshela ukuthi kuvotwa kanjani singathi masathi siyasho umuntu sacinga ifoni ngicela nje bebeyibamba njengamanje. Mama Lady D kuhamba kahle kakhulu kungiphatha kabi nje ngoba abantu abaningi bathola inkulumo ezingezinhle uthola ukuthi kuthiwa hayi angani kuthiwa yikho ingoma ezohlukanisa unyaka ngithi bana mase kukhuluma yeSABC kwakhuluma ukhozi sokukhuluma isikhondla khondla ake silalele ikhondla khondla bakwethu singalaleli noma ubani ake silalele nje ikhondla khondla ukuthi zithini kithi kuthiwa asifote ngomhla ka31 kukusasa ikhona ingoma ezohlukanisa unyaka. So ngiyacela ke ukuthi abantu uma beyithandile ngempela lengoma lokho abaconvectele to ivote ngoba ngaphandle kwevote angeke sikwazi ukuhlukanisa unyaka kusasa. Ngicela ukuthi abantu bevotela ingoma ethi JELE uyivotela kanje uyala ubhala khona ama message bayatype njengamanje Lady D konakele emakhaya uyala ubhala khona ama message ufike ubhala ukuthi ingoma mobile ukuthi ingoma ungashiya nje isikhala bese ubhala uhlamvu H bese uthumela ku 33665 ubhala ukuthi ingoma uthi H ilele amapale rugby bese uthumela ku 33665. Kuba ubheka bethu i-competition enjani angifuni ukudlala ngawe mfowethu i-tight uma ngiyibuka kodwa futhi hayi kangako mawusubuka ngamehlo ngengqondo nje ucabanga iJELE ngoba iJELE is all over khona to khona yazi ngichaza kakhulu we King Sifiso ngizoshintsha isimanga abantu abaningi mhlawumbe futhi ngeke beze beyikholwe ngike ngathintwa nje umbangi wami lo impela okhona kwi top 10 engifonela kodwa la ko WhatsApp phela ngoba amafoni yawazi kanjani cha wakuveza nje ukuthi cha babafowethu lihle iqinisa likhulunyweni bekufanele ukuthi kwenzeke kodwa ngoba phela nabawe competition abakwazi ungacampaign kodwa bekufanele ngoba phela mabebuka nabe ingoma yami emakhaya bayayibona ukuthi isabalele wakusho nje impela kangafihla wakuveza futhi ukuthi naye nje ubone ngathi campaign yakhe akayiqinisi kakhulu ngoba akafuna uba nomona ufuna ukuthi adedele nje iJELE ngoba uyalibona ukuthi lona into enhle kakhulu lento yenziwa umbangi wemama Lady D nawe King Sifiso noma I know lalela ke mama Lady D angiyena mina umuntu wamanga stalo nje
ubufakazi manje ithi nina ngibuveze ngizomveza phela abantu abaningi bazi ukuthi omaskandi abantu abaningi sokuyizitha lezi impela engabulalana noma ibonana yabo ese ku wrong phela ukuthi akangithumanga ukuthi ngizokusho kodwa nje akunjalo nje kodwa ke ufikile naye washo nabesindayo phela washo ngawina umbani bomasipala phasi kwami nesizwa leze wasangajabula futhi phela kuzozonke angithi uyayibona ke mamlady Dilo ndibifakazela lento engiyishoyo ukuthi akana nkinga manje ke ngiyacela Nkosi yami abalandeli iking yabo isishilo bafethu abenze njengoba kushiwo Hey kusasa inhlelo zakusasa mama Lady D angifuna uqamba manga ngihlele nje ukuthi ngizobe nginomndeni ekhaya ngoba whatever ezokwenzeka kufuna ngikusho lokhu mama Lady D ukuthi whoever ozowina mina ngizombongela ngizophumela nje obala ngiye ema page nami ngifike ngimbongele ngoba akuncane futhi akwandele bani ukuthi uhlukanise unyaka phekwe ingoma engaka futhi wonke umuntu lapha kwi top 10 ngiyakusho lokhu ukuthi wonke umuntu lapha kwi top 10 abantu cishe bakubonile ukuthi kufanele ukuthi bebe nalo leli thuba so whoever ozowina ikakhulukazi ke futhi nakhona la kumaskandi mangaqhamuka futhi kube yithina la kumaskandi uzobe khuphula igenre yethu ngoba lokhu lizobe linyuke njalo iflag likaMaskandi so ngizombongela nanoma ngabe ubani ke ngizombongela ngisho laba abafuna ukudla inyama bengama rasta nabo ngizobabongela mangabe bewinile yabo yeba we madodhizo likakhuba nganza kwethu ngiyacela ukuthi abantu beqikelele ngoba kumele sikusho njalo lokho basakazi bami engibathandayo kubalekile sikusho njalo lokho abantu abafake imfonyo ngoba siku level 3 nje namhlanje ngaba sikho ku level 3 kube kuthiwa senza ngempela ngendlela eyomnyalelo abayifaka abantu imfonyo ancipha ama infection kuvulizwe sikwazi ukuvakashela abantu ngendlela evulelekile nje obusho nje hayi na kanjani ngizomtshela futhi umchuli lapho ukuthi makuvulwa nje izwe nje akavele nje asibizele nje ukuzothi hawu bakithi sakhululeka yeah ngiyabonga kakhulu awogcina nje ngizocela ukuthi ngibonge kakhulu nalensizwa uLuve Dubazana engisebenze nawo kuleyo ngoma ngoba abantu bayithandile kakhulu ngiyathemba futhi ukuthi ubamsana kwethu uzoqhubeka kube njengoba sifisa ngiyabonga nje kakhulu yebo